Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Inibingelelo eNingizimu Afrika worldwide umhlaba wonke jikelele inibingelelo ayishidile emhlophe uMC Pholobaso Andile wakangcobo. Nginilethela ke indaba ezimnandi kakhulu kodwa manje sifike kuzona ngizocela ukuthi ningizwisise futhi ningilalelisise. Abantu baseNingizimu Afrika bane problem yokukhala kunokupreventa noma ukuprotecta noma ukudefenda. Uma esenenkinga useza kuwe esekhala, leyo nto emkhalisayo bese ngayipreventa or bese ngayiprotecta or bese ngayidefenda ukuthi ingamehleli lento. Namhlanje ngiza kunina nodaba olufishane nje mase ngena kumongo wendaba yonke yezindaba ezimqoka engilethele zona ezizimemezelo ezimqoka nezizokulekelela ukuthi impilo yakhe iguquke la ukhona. Mhlambe manje ngiqale ngalolu daba olufishane engizoxoxela abantu mhlambe kube belibikeke early belizopreventeka noma belizoprotecteka futhi olujulile udaba lolu. Ngifisa ukubonga kakhulu isupport yenu mayelana nensipho uMgabe noMandela. uMandela uMgabe abantu bahlamba ngayo imihla namalanga bathi ayideleki bathi bayaqhuqhuzeleka ukuthi begeze ngayo bathi iyenze imanga. Insipho le eyenze imanga empilweni yomuntu omusha, empilweni yomuntu omdala, empilweni yomuntu wase-Afrika, empilweni yomuntu umsuka wakhe okungumsuka wase-Afrika. Ishe ngamhlophe, ishe ngamnyama, as long as ukuzaleka kwakhe kungokwala eAfrika, lensipho kumfanele ukuthi ayisebenzise futhi na kanjani izomsebenzela. uMgabe 500 rand ehamba yedwa, uMandela u500 rand ehamba yedwa. Ayithengwa lensipho ngocash, ithengwa ngokuthi ukhokhe ngokutransfer noma ngokudeposita. Asiyithathi imali yayo ngesandla ngoba sivika imfamona ezifisa ukunqinda ubuhlo obungaka obuthokozelwa abantu ngamandla ahlanganise imimoya yase-Afrika esebenza kulensipho. Mawuvula iphasela lakho, ipackage yakho isuke ihleli kanje insipho yakho njengoba ubona le nansi. Mawuvula iphakethe lakho ngaphakathi igoqiwe kuzingalimali ngephepha bese ke ifoldwa kahle njengoba uyibona ke ivaliwe ipackage ngendlela ekuyiyo. Uma usugeza ngayo phela kulula shiwo sathi ugeza njengenjwayelo kunanoma ngayiphi insipho oseke wayisebenzisa. Itholakala kuphi lensipho? Ayikho ndawo ngaphandle kwezandla zami uMC Pholobaso. Futhi mawuzongifakela imali uyangivideo call kuqala uma ungakholwa ukuthi ukhuluma nami, ungalingi uhamba ufakela bonke owaka laba abangeke bekusize ngalutho. Ufaka kwi-account engizokunikeza yona mina, le account ezoqonda ngqo kumina wenza immediately imali ikwazi ukukhala mase siya confirm. Uzolandelisa ngegama lama wakho, anginendaba nesibongo sakhe, bese uza ngegama lakho nesibongo sakho. Into ezimqoka nje ilezo. Bese kuba iPEP code yakho. Wenze sure ukuthi uthumela yona kani. Uyabona nje la wahleli la njengoba ngiwaphakamisa kanje. Wonke la wahleli la asale kubantu abasithumelela ama-PEP pin abo, ama-PEP code abo angesiwona. Uthola ukuthi umuntu ugeje ngenamba eyodwa, uyabona? So siyacela ke uyazazi ukuthi yakhe ayikafiki kuwena, sithinte sikwazi ukukulekelela ekuthenini igcine ifikile. Mhlambe nje ugeje ngo4 wafaka u3, mhlambe ugeje ngo3 wafaka u1, uyabona? So abantu ke siyacela ukuthi
benze sure ukuthi bayasikhumbuza ngempahla yabo nathi futhi siyazama ukubathinta laba esithi bagcine bedidanisa ama-pepin abo afika ageja lapha ethi umuntu ngise Eastern Cape sithi ayibona le pepin masifika kaPep ikhomba ukuthi isegoli leso store bese sima ke singayithumela into yakho ngoba sifuna ukuthi iduke kubantu bebonke esike sabathumela uyedwa ethe yaduka sesilisolvile kudaba lakhe sikhuluma nje siphezukwana inombolo elifonela uMC Pholobasi kuyona u079 0453 uma ufuna umgabe insipho yamandla insipho yokunqoba insipho yokudlula kuvaliwe insipho eqaqa amafindo insipho eyenza ukuthi akade behlekisa ngawe bethi sasingazi ukuthi unamandla amangaka usibani bani right ikwazi ke ukwenza izinto ezingenzeki empilweni yakho kodwa ayenzi imlingo futhi ngeke yakususa kwi-centennial yakubeka kwi-billionaire within a second kodwa uyakhula futhi awusweli if usebenzisa umgabe na kanjalo futhi noMandela insipho ongasweli kuyona uMandela usebenza ukuthi ulandelwa izihlwelo uyathandeka abantu besimame bayakuthanda noma abantu besilisa bayakuthanda imali iyakuzwa imali ayikunqeni ngeke kuphiwe omunye umuntu eminyango ukhona endlini kuyophiwa abantu imali yakuthanda imali iyakuzwa ayikubalekeli insipho yenhlanhla le insipho yenhlanhla iyawachiliza amathunzi kanti into enhle ngalezi insipho zombili lezi insipho mawulalwe isilwane ebusuku siyabaleka lezi insipho mawukuthi uyakinyeka ebusuku kuyabaleka lokho kukinyeko nomntwana ogulayo nayo ngamtholela eyakhe usiphi igama lakhe ngoba akusetshenziselwana ayikho into embi inkosi yami ezokwenzeka manje isebenzise nonke insipho ngenhloso yokususa insila noma yokuhlamba kodwa iqiniso lithi lokho kuyinjongo okungale kufanele kwenzeke kwenziwa imoya efakwe kule nsipho noma imoya ekhulunyiswe kule nsipho ekuyimoya ehlambulukile engesiwona umuthi engisiwona ikhambi kodwa kukhulunywe nomoya esingathi amakhosi esingathi izidalwa zezwe esingathi abaholi bamazwe abaqoqelwe ndawonye ezinqumweni ezinhlaba bezenza nasemandleni ababenawo ukuthi abawagcine kuwe eqoqeleke kuwe nawe ube nenkemba yokunqoba masikhuluma ngabaholi ke sikhuluma ngomholi wayeyinkosi wayenduna sikhuluma ngomholi owayeyumzali ekhaya sikhuluma ngomholi ngabo abomongameli mhlawumbe wenkampani ethile noma wezwe sikhuluma ngomholi owayewucoach noma wayeyini kuqoqelwe imoya yamaqhawe la ukuthi mayisebenze ngokubambisana ukwenza impilo yakho ibe noguquko insipho ngayinye u500 insipho ngayinye u500 kodwa mawuyifuna yombili uyithola ezikhombo ngo800 ukuKorea ke sicela u150 kumuntu shothi 950 osidepositela wona bese into yakho ngakusasa siyakunikeza yona zwana ke indaba ekuyizona engithengiswe ixoxa namhlanje ezimnandi abantu ke bayifuna kakhulu lensipho njengoba ubona nje naba bayafona akuthina esifunayo ngiyacela abantu beke ukungifonela ngoWhatsApp uWhatsApp we-video call kumuntu ofuna ukutransfer imali esefuna ukubona ukuthi ngempela ngabe uye yini uMC Pholobasi lalela ke 079 0453 446 mawufuna lensipho ukwazi ukuyithola sikukhoriyele nabanye futhi sibakhoriyelile nabanye nakusasa sobe sibakhoriyele siyaqhubeka siyabathatha abantu siyababhala phansi sibalungisela ipackage yabo sibaposele yona ifike la uhlala khona so laba ababuza ukuthi iyafika neMpumalanga iyafika neFree State eCape Town akukho la ingafiki khona siyakuthumelela yona and bayayincoma kakhulu abantu ngoba bayawubona umsebenzi wabo kodwa ngizokutshela mina ngiyawusebenzisa umgabe mina lo kanti futhi ngiyawusebenzisa uMandela ongakupruvanga lokho akasobuya proof ngifuna ukuthi kuwena ngithi ungaqheli eduzane nalensipho ithole izokwazi ukukulekelela ilokotho ziyakulandela ubani ongaphiwa inkomo ezu3 ngosuku olulodwa inyanga ibangisane ngaye mayengama nje isitiki nethi mina akavele ngaphandle kwami ngenxa ukuthi ngisebenzisa uMandela ngisebenzisa umgabe ngikhuluma kuzwakale and into enhle iyangilandela lokho akwenziwe ukuthi kunomuntu ofakwe emzimbeni wami kodwa kwenziwe ukuthi isidalwa esikimina esivele sifuna ukungibooster noma ukungisiza singikhulise ngiye phezulu
sikwazile ukuthi masithola lamakha nemqondo fana namandla alemoya ewubuholi base-Afrika sabhukama sasukuma sashaya marathon sangithungathele ngikufisayo empilweni yami ngakuthola 079 0453 uyitholele yakho nawe insipho izinto zakho ikwazi ukwenzeka ngilokho engibalile nje ngithi ngenxa ukugeza ngomgabe sengithola ukuthi ngenxa ukugeza ngoMandela sengithola ukuthi uMandela uyasebenza umgabe uyasebenza nawe uyitholele wakho uma ufuna labo sisa bahle abanefika abakhanyayo abanemali abahamba ngeemoto ezinkulu umgabe uMandela bengakusebenzela nawe ngokunjalo ntombazana ufuna labo baba noma benomkaba kodwa bagqoka into ezibizayo bahle baya afforda abangakwazi ukushintsha impilo yakho ukhona uMandela ukhona umgabe bayibuza abanye abantu bathi indaba lezi insipho ibizwa kanje siyokuchazela mhla wahlala nathi ka Siyaviva TV1 lezi insipho ziphuma ngaphansi kwesisekelo seso la dokotela oyi western doctor aphinde abe yiherbalist bese mina ngiba yiso nesandla sakhe ngokuthembeka ngenhloso yokukhulisa mina this traditional doctor this herbalist eyaseGhana isebenzisana no Mr Chronic Smith wase England okuyena ongithathwa ngifungamela ngaphansi kwaleli khwaphala lendoda yangifundisa umuthi wesugar diabetes uyangifundisa umuthi we high blood pressure ngizonibonga ke nonke ngizothi kunina njengoba ngimprovisile ukuthi umgabe uyasebenza nganiprovisa ukuthi uMandela uyasebenza ngathola inkomo phansi kwenu nginivezelile on Facebook namanje futhi ngizonivezela kule video on YouTube ngiyacela ukunilekelela ukucelebrate nami ukuphiwa lezi inkomo ngokuthi ngehlise ama price umgabe ngeke ngiwehlise u500 uMandela ngeke ngiwehlise u500 makuyikhombo ku800 ngeke kwehle kodwa ngizokwehlisa isugar diabetes ngenhloso yokuthi ngilekelela abantu uma une proof yokuthi uhola impesheni lisixolele nje ngomsindo kodwa une proof yokuthi uhola impesheni shuthi le ekuthiwa impesheni yabantu abadala noma impesheni ye disability egijima lapha ko 2000 something bonke abane proof yokuthi bahola impesheni bane sugar diabetes noma bane high blood pressure bonke kusukela namhlanje kuze kuyoshaya umhla ka 25 May ngizobe ngibalapha nge1000 kuphela only 1000 rand owukhokhayo ngikunikeze ibhodlela le sugar diabetes noma ngikunikeze umuthi we high blood pressure nge only 1000 rand angihlabele phambili umuntu ongayiholi impesheni kodwa osebenzayo noma ongenayo into eyiproof yokuthi uhola impesheni kodwa onenkinga ye sugar diabetes inkinga kashukela onenkinga ye high blood pressure ngizomlapha yena only ngifuna uzwe kahle only 2000 rand if you don't have a proof yokuthi uthola impesheni it's gonna be 2000 rand i high blood pressure but to those aba receiver imali yenkamnkam from government kodwa le nkamnkam yezalukwazi noma inkamnkam yabafowethu nodadewethu abane disability bona ngizobasiza ngokuthi ngibalaphe isugar diabetes nge1000 rand tshena ke umakhelwane wakhe atshena umakhelwane wakhe tshena ugogo wakhe atshena ugogo wakhe tshena loya naloya tshena umfowethu lo semncane ona 36 kodwa imbambile high blood pressure ize ya exceeda useyinto nje khona umuntu oyiphethe zombili lezi zifo khona umuntu onenkinga yokuthi akusavuka induku bonke abenduku abahola impesheni ngifuna nizwe kahle bonke abenduku abahola impesheni ngizobanikeza into yenduku ngamalini nge1000 rand bese bonke abenduku abangayiholi impesheni ngizobanikeza into yenduku ngo1.5 umehluko ke thina induku silapha kanje la ekhaya asiyilaphela ukuthi ngoba uyolala ivuke ngaleso sikhathi ilashwa ngokuthi phila isikhathi eside uzubuza ukuthi mapholo bangiphinde ngalento ngoba yangisebenzela ngahlala isikhathi yayizwa lonto
akuyena kumapholoba inyanga, akuyena kumapholoba umthandazi noma isangoma. Umapholoba is just a person ophiwe uNkulunkulu amandla ukusiza abantu abangathathi entweni ngokuthi kuyowela abantu abanomqondo phezukwakhe bese bemnika bethi mfana kithi lokhu kugijima it's your race, kugijime wena, kulekelela umndeni wakho, kulekelele bani, kodwa as long as kuzolekelela abantu. 079 0453 446 ufuna umuthi washukela. 079 0453 446 ufuna umuthi wesugar diabetes. Ufisa ukubonga kakhulu kudokotela ongiphe inkunzi yenkomo, udokotela olapha yana endaweni yakwa usendaweni yalapha yana kwaMhlaba uyalingana eBhambanana. Udokotela uMpontshane, udokotela uShenge, udokotela uSandla Sokuphila. Ngifuna ukunipha nane number yakhe nje ke nikwazi ukuthi nimthinte nikhulumisane naye udokotela. Inombolo ke kadokotela uMpontshane kwaMhlaba uyalingana ithi 076 490 0527. Uma ufuna usizo lamakhambi esintu, ufuna ukuhlolelwa, ufuna izinto ezidinga isigodlo, ukhona uDr Mpontshane. Ngiyabonga kakhulu dokotela omkhulu, uNkulunkulu akakwandisele izwe lonke lihloniphe ngokungabi namona ubodokotela owazi ukuthi ngoba uyasizakala kaSiyaviva TV1 akasiluli isandla, wanginikeza inkunzi yenkomo ongathi mawuyidayisa ibize more than 20,000 indlela ewugadlakazi ngakhona. Siyabonga kakhulu Mpontshane. Ulapha ya endaweni yaseBhambanana, ohlike eBhambanana bese yaphuma yena ezokuthatha usuke endaweni yasezulwini ekuthathe uyongena kwakhe esigodlweni. Bese ngiphinda futhi ngifuna ukudlulisa okukhulu futhi ukubonga kudokotela uBanyobeni. Ngifuna ukuthi ngikuphe naye inombolo yakhe. Udokotela uBanyobeni Gumede, ngifuna nje ukupha kahle la inamba yakhe. uDr Banyobeni, uDr ke Banyobeni nayi inamba yakhe. Dokotela uBanyobeni ulapha yana endaweni yakwaSikhemelele, usebenzela kwaSikhemelele, uqweqwe lenyanga olidala laqala ukulapha. Nizowabona amavideo akhe ugilima ngendlela eyisimanga. Unginikeze ke ithokazi elihle lenkomazi elisazohulula amanye amathokazi, lisazohulula ezinye inkomazi. Inkomo enhle esulekile man. Hayi Banyobeni, ngiyabonga khehla lami, uNkulunkulu makakubusise. Le nkomo mawuyibheka ungayichitha ngo 17-18,000. Ubuhle bayo buyababazeka, imbala mbili yinhle ngendlela eyisimanga. Engipha khona naye nini zolo lokhu angihlabele phambili. Kube udokotela ngiqale nginikeze inamba yakhe uDr Banyobeni. Inamba ya Dr Banyobeni ithi 072 695 1922. 072 695 1922. Udokotela uBanyobeni ulapha kwaSikhemelele. Usebenzela khona nje kwaSikhemelele, lapha asebenzela khona kwaSikhemelele. Nayo ke ekabani kunenyanga ke lapha ekuthiwa uDr Mthembu eshanga izizema somuzi. Esigodlweni sakhe uthi akuhlolele bekukhiphela izinto efrijini zokuthoba iqathe esinedami lapho khona uthi masuqeda ukusetshenzwa bese kuhlamba uhambe ekhaya. Ulapha yana ke yena endaweni yakalulwane, uyadlula nje kancane ngathi okay ungena nje phakathi noSikhemelele kanje bese wehla njalo ulapha ngasedolobheni, wehle ngolulwane ematshe, ubheke phi kwalulwane ematsheni amnyama kaDokotela uMthembu. Inombolo yakhe ithi 078 298 2396. Nyaphinda 078 298 2396. uDokotela
uMthembu uMadubula ulapha kwaLulwane ematsheni amnyama la asebenzela khona usebenza umsebenzi wesintu abantu abamdingayo abaphuthume beyothola ukusizakala kwaMhlaba uyalingana labo dokotela ngosuku olulodwa bangiphi inkomo ezu3 bobathathu ngesikhathi engafani endaweni ezahlukene ngokwezigodlo zabo bathi mfana dlula la uthatha inkomo dlula la uthatha inkomo dlula la uthatha inkomo ngoba mina ngigezela ngoMandila ngoba mina ngigezela ngoMgabi thola uMgabe nawe ube right uzothandeka futhi uzoba nalo neqiniso la ngoba egcineni akufuneki phela uqola abantu nje kuphela ulokhu baqola abantu baqola that is wrong abantu abayeke ukuqola abantu abenza umsebenzi weqiniso bese beyaholela lokho ubona odokotela benginike inkomo ingoba ngikaze ngabaqola into yabo ngiyenza icokami bese zingene elifanele bese bethi mfana kithi nanku umkomelo sisebenze kamnandi nawe funda ukuthi mawumashonisa umusa ukunyusa imali kubantu isho ngoba bayiboleka bedakiwe usuyabaqola lokhu inyusa that is wrong musukuyenza leyo unesitolo ngoba umuntu udlule ngasesitolo usuthi uke wadlula wazobhala waqoleka ngenxa ukuthi bephuzile that is wrong kulelo business lakho sukukhohlisa abantu ukuthi uzodeliver ubuqamba manga ngoba uthi uthemba uMgabe noMandela ngoba lokho ku wrong uqola lokho enza lokho okuyikona kona kuze uMgabe noMandela uchume kuwena udlule bekuvalele qaqa amafindo uthola izipho inombolo kaMC Pholobazi u079 0453 lensipho iyatholakala kuona wonke ama province uthinta le number le sekuqalile ngama distributor okwamanje asa distributor eindaweni asebenzela kuzona lezi zama cosmetics and so forth angakakwazi ukubasho kodwa bathe lensipho sayidinga hey mawala eAfrica lensipho uyayideserve Themba uMapholo bakubekanye ubone ukuthi impilo yakho ngeke iyaguquka u10,000 fanele ube nawo u20,000 fanele ube nawo u25,000 fanele ube nawo imali ayikuthande imali ayingakubalekile akube khona umehluko noshintsho lizoba khona empilweni yakho 079 0453 446 ngilaleleke sengiphethe le bayibuza abanye abantu ukuthi wayi ngisho imqoka kakhulu udokotela umkhuluncwane benomkhuluncwane bangithumile ngisazolenza uhlelo lokuthi ngizoninabela kabanzi evidweni eqondene nabo kuphela ngifisa ukuthi bazi abantu ukuthi masikhuluma ngamakhehla kancane sikhuluma ngeenkuzi malanga sikhuluma ngodokotela besintu abanamandla ngendlela eyisimanga bathena ke anguhlabe ngulawule kubona bonke abantu abathi bona banenkinga yokungasizakala kodwa bafuna ibreakthrough bafuna ukuthi kuke kuvule okungavuleki bafuna ukuthi kuke kwenzeke lokho bengenzeki bathe bazothatha into abajwayele ukuyenza ngo35,000 into abajwayele ukuyenza ngo35,000 rand benzela abantu leyo nto ngo7,500 to anyone who need a breakthrough kulento yenzayo just come with 7,500 nayike kodwa la enzima khona ukuze abantu bazi ukuthi ku serious ukubhalisa kubhaliswa kumapholoba ukuya kwancwane especially singomhla kabani singomhla ka1 May kobe kulehlanu nangomhla ka2 not umhla ka1 I'm sorry man singomhla ka30 singomhla ka31 May that is Friday Saturday mhla ka1 siyaqhubeka mhla ka2 ngesonto siyavala mawubhalisa uthi mapholoba ngibhalisela ispecial sika 7.5 samakhehla akancwane ukuthi angikhuphule angiphakamise kuyobe ngingathwaliswa umuntu yobe kwenziwa isiphakamiso kuleyo nhlanhla onayo noma wazalwa nayo kodwa icindezelekile uzobuzonikezwa lomsoco wasekhasina uzobuzonikezwa lomsoco ukuthi mawungena kumathenda izinto zakho ziphenduleke uzobuzonikezwa lento ekuthiwa noma umuphi umuntu ongasebenzi kodwa wazi ukuthi khona la apply khona ufuna ukuqashwa bathi abakancwane angitshene ukuthi ngomhla ka1 mhla ka31 mhla ka31 May 31 May nangomhla ka1 nangomhla ka2 shuthi 31 May June 1 2 June mhla ka31 May Friday kube uJune mhla ka1
kube uJune mhla ka2 kuyavala njengamanje ke bhalisa kwinamba lebizo mapholobo 079 0453 446 kubona bonke abantu abebekhala ngokuthi asinawo 18500 dokotela uNcwane walento yakhe isiphakamisa asinayo imali engaka asinawo lo 35000 woza uzokwenzelwa into ka 35000 ngo 7500 ukhokha kanjani uyafona mapholoba ubhuke bese wenza ivideo call nomapholoba bese udeposita imali engango 1200 yokubamba indawo because ba serious futhi abafuna ukusebenza abantu abaningi especially ngakho senziwe sa stretcher saba nezinsuku ezu3 umhla ka 31 May umhla ka 1 June nomhla ka 2 June it's Friday Saturday and Sunday Friday 31 May Saturday 1 June 2 June uyobe kubani kuyisonto Sunday so abantu abaqinisekisa ukuthi bayabhalisa ku 079 0453 446 uma ufuna ukuza kumakhehla akaNcwane bezokwenzela into ka 35000 ngemali engango 7500 qinisekisa ukuthi uyabhuka ku 079 0453 446 kula eKZN yobe kusetshenzelwa eThekwini nayi iprocess yakho kuthiwa laba abantu abangasebenzi bayafuneka kulesi special kwathiwa laba abantu abavalekele umsebenzi bayafunakala kulesi special kwathiwa laba abantu abanamabhizinisi bayafunakala kulesi special kwathiwa wena uyazazi ukuthi awusebenzi ndawo woza kulesi special umuntu ongasebenzi umuntu onebhizinisi umuntu ofuna ukuphakanyisela inhlanhla yakhe osisebenzayo noma oyakamlungu kodwa isikhundla kasitholi you need that promotion une target kahle bafuna umuntu one target obeka into phansi athi mkhulu mina nakhe ngikufunayo only 7500 usuku umhla ka 31 May umhla ka 1 June nomhla ka 2 June it's Friday Saturday and Sunday abantu ke ababhalise kusenesikhathi le video kungakho ngiyikhipha njengamanje amakhehla kaNcwane ngiwancengile athi khehla kulungile asibenzele abantu ngoba inhloso yami enkulu South Africa ukulungisa amaphutha enzekile phambilini ngimnikeze ocream ngimnikeze abantu abathenjwa nayi mina ngimnikeze abantu abazonenzela lento eniyifunayo ngimnikeze abantu abaphethe igolide nesiliva amakhehla kaNcwane ngiyabheja ngawo bhuka njengamanje it's only 1200 rand lo 1200 rand awufaki ungayenzile video call no MC Polobas or ungaqinisekisile ukuthi uMC Polobas bese uyazi ukuthi uyeza uzobeke usutshelwa izinto ezithile kufanele uziphathe bese uphinde futhi ufunwe izinto ezimpilo yakho odokotela before ufike bazokuhlolela mahala ngoba wena usubhukhile uzohlolelwa mahala wonke umuntu osebhukhile uzohlolelwa mahala kuze mayefika ngelanga lespecial into yakhe iqalise ekuthenini wayehlahlelwe kwaThiwani wayebhekelwe kwaThiwani only 7500 enizobe nisetshenzwa ngawo esikhundleni sika 35000 into enkulu ke le bayibiza ukuthi ama level lapha kaNcwane ama level la usukufuna khona ngesiZulu imendlela yabona uzobwenzelwa imendlela kahle nizogqokiswa ukuthi wena ozazi ukuthi esimeni songaphephi ufanele uqiniswa phatha only 7500 uyeke ku 35000 phatha 7500 and ngiyacela South Africa abantu abaphatha izinto zangaphansi ngoba niyosuka niye emgidweni nomakhosazana olwandle and niyoya nonke emgidweni nomakhosazana olwandle kuyaniphoqa ngoba lento abantu bazobe benenzela yona iyadinga ukuthi beyibikela amakhehla abaphila ngaphansi kwawo uma usufikile eDurban Station akukho la kufanele ugibele uye khona uzolandwa khona eDurban Station uma usufikile eKing Shaka Airport ungabusagibela uyendawo uzolandwa khona eKing Shaka Airport okwakho ukuthi usifonele usitshele kusenesikhathi ukuthi wena ucela ukulandwa eKing Shaka Airport noma ucela ukulandwa eDurban Station
usuku umhla kabani umhla ka 31 May umhla ka 1 June umhla ka 2 June mawubhalisa mapholoba mina ngibhalisela lolu suku kulezi insuku zo3 ukhetha umhla ka 31 May noma umhla ka 1 June noma umhla ka 2 June qinisekisa ukuthi uyabhalisa njengamanje inombolo yinye obhalisa kuyona awubhalisi komkhulu ubhalisa ku 079 0453 446 ngiyaniphelezela ngiyongena nani namolwandle ngiyaniphelezela mphinde ngene nani esigodlweni ngiyaniphelezela mphinde ngene nani office labo ngiyaniphelezela ngifuna ukuzwa kabanzi ukuthi lokho enenzelwe kona kunijabulisile yini ahlangane khona ke amakhamera ngalelo langa ayobe ngavumelekile ngoba into ayobe yenziwa injula yokuphakamisa inhlanhla yakho akusisona isithwalo akusiyona into ecindezelayo akusiyona into enemgomo kodwa kuukuthi mawuyigambler ibakhona kuukuthi mawumuntu ophantayo uyihustler ibakhona mawukuthi uyasebenza ufuna iposition ethile ibakhona kunabantu njengamanje abama acting principals they know ukuthi bazo contestwa kungedala. This is your chance. Lama khehla ngiyabheja ngawo. Saphinde ngiyasho. Ngiyabheja ngalama khehla. 079 0453 446. Wonke umuntu osebhukhile uzohlolelwa mahala. Siyabonga uNkulunkulu akanibusisa nihlenga ninakekele ningakhohlwa. Thina sibahle ngoba sigeza ngomgabe. Siphinde sigeze ngoMandela. Sisasula ngawo kamathawula. Nkosi nibusise.